Kwabangcwele isihloko salenkonzo sithi Masixwaye Imimoya Yokhokho-Mbumbulu. Ibandla lamaNazaretha lakhelwe phezu kwesisekelo senkolo kaJehova njengoba yethulwa kithi nguMose. Le nkolo ingcwele ngoba ibuswa ngumthetho kamenzi wezulu lomhlaba. Kodwa okumele siqonde ukuthi ngaphandle komoya ongcwele miningi imimoya ekhona emhlabeni, futhi yonke le moya ihlale ilwela ukubusa thina. Kungakho kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi siuhlole umoya ofuna ukusilawula, noma ngabe uzenza idlozi lakho noma isithunywa sakho. Umoya ongcwele ngumoya owehlela wonke amakholwa, ngoba lo moya ukwenza wenyanye isono bese wenza okuthandwa nguJehova. Umoya kaSathane ngumoya ngaso sonke isikhathi okuholela ekutheni wenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Idlozi ngumoya womuntu osewafa. Kodwa mhla uYeshua evakashelwa nguMose noEliya kuMathewu 17, noma laba babesebafa kodwa babengasona amadlozi. Lokhu sikwesusela emfundisweni kaShembe yango-1931 lapho ethi abasekuphakameni abasiwa amadlozi abayizo nezithutha bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ekungcweleni bakhe. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yiba bangamadlozi abafuna okwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo lokungabi nandawo. Akukho kunye eningabasiza ngakho nina zukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe, bathethelelwe izono, bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Abantu sebafa ngokwenkolo yomdabu babizwa ngamadlozi, kodwa ngokwamakholwa babizwa ngokuthi ngabangcwele. Singabangcwele selapha emhlabeni kanjalo noma sesifile, ngoba sisuke siyohlala nongcwele embusweni wezulu. KuJohane 5:28-29 mhla uYeshua efundisa ngesimo sabafile uthi, isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayokulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Uthi-ke uYeshua abafile basazovuka. Kodwa uShembe entshumayelweni yakhe yango-1931 uthi, bata bami ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele othulini lomhlaba, nemimoya yawuyihlo entundayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina boShembe oyihlo bavuka emathuneni, bahlabelela bethi kade sivalelwe, teta singene simkhonze uJehova, namhla vuliwa amasango. uYeshua wamemezela ngokuthi abafile bazovuka emathuneni. uShembe wamemezela ukuthi sebevukile. Le nkulumo ifakazelwa yiHubo 159 lapho uShembe ethi, namhlanje lizwakele lelo lizwi laphakade, amathuna abangcwele ahlabelela ngenjabulo, ukwenama komsindisi wabangcwele kuzwakele. Amen. Ekuvukeni kwabafile uYeshua uthi abanye bayongena emzini oyingcwele, kanti abayizoni nabenzi bobubi bayoya esigodini sosizi, lapho kunokukhala nokugedla amazinyo. noShembe evumelana noYeshua ukuthi ekuvukeni kwabafile okhokho bethu bezwakala behlabelela ngenjabulo bethi kade sivalelwe, teta singene simkhonze uJehova, namhla vuliwa amasango. Kodwa esevuliwa amasango akibo bonke okhokho ekuvukeni kwabo
abaya ezulwini abanye baya ekubhujisweni. Uyaqhubeka umprofeti uthi uma ngabe abantu bebazi bebezobuthana kanye nathi ekuphakameni sikhalele abasekufeni ngoba basosizini. Sasizonxuswa ukuba bagezwe bathethelelwe izono bangene emzini oyingcwele. Namhla ilona lo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni babuyiselwe iEden elingumoya wakhe ethembeni elisha. Amen. Sonke sisalindele ukwehlulelwa. Abanye kuvukeni kwabo bazoya emzini oyingcwele kanti abanye basalindele ukulahlwa. Umehluko phakathi kwemfundiso kaYeshua nekaShembe ngabafile ukuthi uYeshua wakhuluma ngabafile abasazovuka emathuneni kanti uShembe wakhuluma ngabafila esebavuka emathuneni. Kuhlabelelo 148 sizwa umprofeti ethi bamenyeziwe emathuneni sebephumile sibabonile bangenile emzini oyingcwele makabonge uJehova. Sihlawulelwe siyakholwa obaba bafa emandulo avulekile amathuna abo makabonge uJehova. Ngakho ke ukuthi abafile bayavuka emathuneni bangene emzini oyingcwele akukushintsha ukuthi izoni zisazolahlwa esigodini sosizi. Njengoba ekuvukeni kwabafile abanye bangena ezulwini abanye baya ekuboshweni pho njengamanazaretha uma sihlabela okhokho bethu sisuke sibahlabela bekuphi? Asikwazi ukubahlabela abangena emzini oyingcwele ngoba labo abadinge lutho lwasemhlabeni ngoba sebehleli nobongekile. Abangangenanga ezulwini kumele sibacelele intethelelo enkosini ukuze nabo bathethelelwe bahlambuluke bangene emzini oyingcwele. Manje njengomnazaretha usuke uhlabela okhokho bakho abakuphi ngoba uShembe uthi namuhla ilona lo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudingisweni babuyiselwe eEden elingumoya wakhe ethembeni elisha. Ngokwemfundiso kaYeshua nekaShembe akho muntu manje ohlala ethuneni ngoba ukuphuma kwabo emathuneni kwamenyezelwa nguYeshua kudala. Uma ke kunjalo pho laba abahleli befuna ukuthi sibahlabele izinkomo nezimbuzi kodwa bengaceli ukuba sibahlawulela amacala abo bengene ezulwini bangobani bavelaphi? Ihloko salenkonzo sithi Masixwaye imimoya engokhokho-Mbumbulu. Yonke imimoya ilwela ukubusa umuntu osenyameni. Lokhu kuhlanganisa umoya ongcwele kaJehova nomoya omubi kaSathane. Ekwenzeni lokho imimoya yomubi iza nakho konke ubumbulu okuzosenza silahle uJehova bese sikhonza yona. Uma umoya omubi ufuna ukukunqoba ngempela awuveli kuwe ungumoya omubi ngoba uyazi ukuthi lokho kokwenza ukuthi ubalekele. Yonke imimoya iyakwazi ukuthatha noma isiphi isimo ufuna ukuba yiso. Lokhu sikubiza ngokuthi i-shape shifting. Ngaleso simo umoya omubi uyohlala uvela kuwe ungumoya omuhle ozokulethela zonke izinhlanhla ukuphila nengcebo. Kodwa kothi lapho usuwamukele uzithole usokulukhulu ubishi losizi amathemba enhlalakahle aphenduke isililo. Ekulindeleni kwethu uJehova kufika kuqala omubi mhla uYeshua esehlane izinsuku ezingama40 elindile akufikanga kuye uNkulunkulu kodwa kwafika uSathane wamlinga efuna ukuba amukele yena.
noShembe mhla esentabeni yasenhlangakazi elinde kuyo uJehova. Ekuqaleni akuzange kufike uJehova, kodwa kwafika imimoya enhlobonhlobo ithi akayimukele, kodwa wagcina ngokuyinqoba. Uma imimoya yalinga uYeshua noShembe okwakuyisithunywa zikaNkulunkulu, ubuyini ke wena ongathi ngoba uye entabeni wayolinda bese wehlelwa ngumoya ongcwele? Esikhathini esiphambili kusekhona ubaba omkhulu kwaba nemimoya okuthiwa ngamandiki namandawo eyayingena kubantu bagule bakhale isipoliyana kube njaya. Ubaba omkhulu wabe esethi ukuze le mimoya ingahluphi amaNazaretha, izivalo zeminyango azibe nombhalo othi dumisani uJehova, negceke likakwe ngamatshe acakwe ngokumhlophe ukubonisa ukuthi bangamakholwa. Kwakuthi uma le mimoya ibona lo mbhalo bese yesaba ukungena kulomuzi, ngoba lo mbhalo wawuchaza ukuthi bangamaNazaretha lana. Namanje eminye imizi yamaNazaretha ipendwe ngamatshe amhlophe esicabheni, bese kubhalwa ukuthi dumisani uJehova. Esikhathini sakudala abalele babekhuluma nabaphilayo, becele ukudla uma sibahlabela sehlelwe izibusiso esizibona ngamehlo. Kodwa namhla sekuvame ukuthi uma uthi uhlabela abadala uvelelwe yiyo yonke inhlobo yokuhlupheka nokufelwa esingakuqondi ukuthi kuvelaphi. Lo muntu wasezulwini othunyelwe kithi wasichazela kabanzi ukuthi imimoya emibi isiphendula kanjani amadlozi ukuze sihlabele sicabanga ukuthi sihlabela okhokho bethu. Kodwa kumele sikuchaze ukuthi ebandleni lamaNazaretha ayikho imfundiso ethi amadlozi ngamadimoni noma imimoya emibi. Akhona amabandla akufundisayo lokho, kodwa hayi ibandla lamaNazaretha. Ithi-ke ingilosi, ngenkathi okhokho bethu sebephumile emathuneni, iyona le mimoya eyathatha indawo yabo yazenza amadlozi ethu ukuze sihlale siyihlabela. Lokho akusho ukuthi kungenzeke ukuthi kube khona umuntu ongasekho ufuna nimhlabele. Kodwa inkinga ozobhekana nayo ukuthi uzokwazi kanjani ukubona ukuthi lo moya owuhlabelayo ngukhokho wakho ngempela noma idimoni nje elisifunela inyama. Njengoba ngikhuluma nje kuleli sonto ledlule kubhubhe amalunga omndeni ayisihlanu kunomsebenzi lapho bekuhlatshwe inkomo nezimbuzi ezingu-8. Izinhlekelele ezenzeka kwenziwa umsebenzi wabangasekho sekucishe kube insakavukela. Sekuyinto ejwayelekile ukuthi uma senza umsebenzi kufe umuntu noma abantu. Ithi-ke ingilosi kithi lokhu okwenza ukuthi uma nithi nenza umsebenzi kubhubhe abantu kungenxa yokuthi lo msebenzi usuke wenganyelwe imimoya emibi nezenza amadlozi. Yiyo esuke ithathe isimo sokhokho benu ukuze nihlabele idle inyama. Ithi-ke lenkosazana sezulwini yinye into okufanele uyazi ngale mimoya, ukuthi noma ungayenzelani ayisoze yakunika isibusiso, ngoba ngokwemvelo ayinaso, enakho ukufa nokuhlupheka kuphela. Ngenkathi le mimoya inedili emzini wakho, nina nobe nidinda isililo. Ithi-ke ingilosi akwazi ukuthi uma kungukhokho wakho ngempela kungathi umenzela umsebenzi bese uvelelwa ngamashwa ukubhubha kwabantu. Umbuzo ke uthi pho singayivika kanjani le mimoya efuna siyondle emva kwalokho sibhujelwe yikho konke esinakho? Inkinga ayikho kumakholwa agcina umthetho kaJehova angabahlabeli abalele, ngoba kuyo akukho nyama le mimoya ezoyithola. Kodwa kulabo abathi bangamakholwa kodwa bekholelwa ekuhlabeleni abalele,
ithi ingilosi ungasamukeli isibonakaliso esinomphumela ukuthi uhlabe ngoba ngokuhlaba uyobe usumxoshile uJehova ongumsindisi wakho. Okumele ukwenze ukuba uthathe umnikelo uye ethempelini ufike uthi Nkosi ngibe nephupho noma isibonakaliso esimi kanje. Kodwa angazi noma lo bekungikhokho ngempela noma bekungumoya omubi. Lapha uchazela uNkulunkulu. Uma bekungumoya omubi ngalomnikelo ngiyawuxosha. Kodwa uma bekungikhokho ngempela ngalomnikelo sengimenzela lokho othe angimenzele khona. Uma bekulidimoni lobaleka lingabheki emuva ngoba lobona ukuthi ulibambile. Kodwa uma bekungikhokho wakho uyobona ngoba zonke izinto sezikuhambela kahle ngoba umnikelo wakho uyofikiswa zingilosi kuye. Ithi-ke ingilosi imimoya emibi iyambulala umuntu emndenini kuze kuhlatshwe idle ngoba iyazi ukuthi lapho kufiwe khona kuzoba nenyama. Ngaphandle kwemimoya emibi abathakathi bayawucupha umndeni ngendlela yokuthi uma kuke kwahlatshwa kufe umuntu. Ngakho kumele sikuvike ngayo yonke indlela okuhlabela amadlozi. Inkosi busise izwi layo. Le ntshumayelo yatholakala ku Facebook na ku YouTube. Othi Rev Mpanza NCG.